Imali yami engikoleta yona 8,000 wonke ngiyayifuna Ngiyakunikeza ilicense yakho mna ma. Ilenazi fake waphindwa mbamba imali wathi uzomyisa le egoli emapalini. Ngalokho wasofuna ngafaka u5,000. Umama wenze njani egcineni? Ukeka kwenza lokho. Lokho mbambe. Mbambe kade. Kade wayibaleka. Wena ke webafu buka. Imali. Sizoyithatha la ifridge. Angithi wena ibhokolo wena. Angikhokheleke. Imali yami yona. Usuhlelekile ukhokha imali. Uthi imali awunayo. Imali yami yona. Thatha TV lapha. Xa nginika TV. Iseniyekele ke. Sizoyithatha iTV. Adlala ngithi uthe imali awunayo. Ithatha imali size nje. Na ne-fridge futhi. Bafa anginalo ilungelo lokuvimba umuntu. Kade ngicela usondela. Keep TV. Ngimabela lapha. Come on. Ngimabela lapha. Thini. Qolo. Yakho, kade ngibeke lapho. Ngiyacela Mzansi. Akanayo imali ukhokhela umama and umqolile uyivumele phambi kwenu ukuthi thatha imali. Webafu. I don't take shit, okay? Angidlali la ngithola. Mzansi reality story. Igama lami ke umthokozisi utshitshela majongosi untaba ekhonjwa zikhonjwa bakangile inhluna mhlophe ngaba mnyama ngabe yavela P. Kanti ke ngithe kuwe ngishintsha iqoyi bathi easy bet. Kanti ke ungakhohlwa ukungena lapha ku comment section uvele nje ubhale uthi Mzansi 50 uyitholele amaspini awu 25 mase uvele nje uthi milikihli mase uyithola usethubeni lokuwina ngendlela ofuna ngayo. Kanti ke ngisendaweni la yaseThekwini kaMathambo eRaytil la engibizwe khona usisi wathi cha sikhindo sincane komose somatekisi awuqhamuke uzongilekelela nalo udaba lami lana selimi ngenhla. Dadewethu angikunike ithuba ubingelele ababukeli boMzansi reality. Ngiyabingelela kubabukeli boMzansi reality. Ulona usister uMaxaba khona la kaMathambo Red Hill. Ngithe ngiyengabhala ngibhalela nina la ngifuna nizongisiza. Nginenkinga enkulu. And ngithi mangithi ngiyayicabanga ngizwe ukuthi ingifikisela ngenyembezi ngumama mina ozizamelayo ngiyaphanda. Ngidayisa utshwala. Ngoba manje na sengiyabona ukuthi imali hayi noko seyithe ukuzamazameka ngathi angengithola imoto. Manje kuthengeni kwami le moto anginayo license kwakuthi kunomfana la usiphamandle ngimjwayele onokufika la. Hayi ke sixoxisane naye ke abe ukuthi umfana yena uyasho ukuthi hayi unabo line angimzamele ngo3,000 rand. Ukuze kwazi ukuthi ngithole i-license ilearners. Ilearners liyaqale ngayo. Wathi ke amnikeza lo 3,000. Hayi wow umuntu ohamba unyamalalayo ke. Sekuyaba ke futhi ke sefuna ke manje ukuthi siye elokhuzeni eGoli ukuze ngithole i-license straight. Ilearners uyayithola yini iqala ubuya uyahamba uyabuya kabuye futhi nani learners. I-learners wayenza umfana ngoba kufuneka izithombe zami nama fingerprints ngakwenza photocopy inekhuzana nama fingerprints nezithombe ngamnikeza yabuya ke i-learners. Ngajabula ke nami ukuthi hayi noko sokuzosebenzeka kahle ke manje. Hayi ke phezulu kwalokho kwaba ukuthi usethi ke manje usengibhukhelile eGoli ufuna ngiye emapalini ke manje ufuna malini ke manje 5,000. Oyongena emapalini. Ngiyongena emapalini ke manje nathi. Ngamnikeza lo 5,000. Kodwa manje kungixakayo hayi kunanamanje hayi umfana kabuyi and imali yami ngiyayifuna nje kabi. Engcingweni awumtholi. Akimtholi basa sengiyafona nje hayi akatholakali ngiphose ezihlahleni. Lele nazi ke yona ke ungqo. Yakuyona ngoba manje ngithe mangiyabuza ebantwini abanolwazi hayi mana kusiyona kwayona ifake lele nazi. Kusho ukuthi nje imali yami ingqwambile konke nje bengithi ngiyakuzama kube yizi. Kodwa mawibuka kwakuphuma izithombe kwaphuma yonke. Yona iyathembisa moyibuka ngathi nje ngempela iyona kodwa mase ngibuza kwabanolwazi hayi akuyona. Ayisabeni akuyona hayi ayimimizi ndawo. Hayi ayisebenzi leko kuvele kungijulukise nje ngempela ngibona ukuthi hayi kusho imali yami ingqwambile and imali yami ngiyayifuna ngiyacana ngisiza. Okay njoba wawuthenge imoto mhlambe ubani wake uyiqhubha ukuthi iye phambili unayo idea encane ukuthi imoto isuswa kanjani. Nginayo kodwa manje ngalendlela ukuthi phela nami ayisengimdala nokuthi manje lama-learners le-learners bengiyifuna nje bengithi hayi ingcono mangabeza kwenza kanje ngoba ngeke ngikwazi ukuthi ngiye intweni zamakhompyutha ngcono makuthiwa kusabhalwa ngamapeni. Hayi anginalo kancane ulwazi kodwa manje base ngimdala ngibona i-age yami ukuthi ngisakhona. Cela ningisize.
Niyayibona-ke inkinga Mzansi esibhekana nayo iy'kemu zigcwele yonke umhlaba ukuthi abantu beqola abantu. Ngikuzwile ukuthi uba usiphamandla. Ubudlelwane beni bewumuntu ofika mhlawumbe ezoyithengisa amabhiya la nijwayelene. Kakhulu. Nanokuthi ngiyamazi uma wakhe nje saphila. Besiphila nanoma wakhe. Nje sesefana nje nengane nje ngathi isihlobo nje la ekhaya yabo ngiyamazi nje kudala. Kanti yena uzongiqola. Okay, Mzansi reality story. Story sikasisi siyashaqisa kakhulu futhi ke uSiphamandla lona wathatha imali yenenazo 3000 waphinde futhi wathatha u5000. So that make ubani wenza 8000 ne imali ayiqole usisi. So sizozama ukuthi uSiphamandla simqalaze ukuthi ukuziphi izinkalo. Ngicabanga ukuthi la ekhona uzobenza ubulungiswa ngoba mase ngifikile njengosikhindi esincane ke ngikhangeza ngithi buyisela kumnikazi wayo. Ngajabula. Ake ngithi ke ake sisukume sihambe siyobheka ezinkaleni ukuthi ngabe ungakuphi. Thank you. Ngiyabonga mina. Okay. Sesikhona la. Bazohlala. Okay. Koko. Vela baba. Uyan. Yeah. Bafuya phela. USiphamandla. Songesukela asase no. Uyaphila ngane kwethu. Ngiyaphila kwethu. Igama lami ngumthobisi ngoba amakubani bathi usikhindi sincane. Qhamuka from Mzansi reality. Mfethu usisi uyamazi. Sesuyena. Awuyena uSiphamandla wena. Awuyena uSiphamandla manje. Uyena. uSiphamandla wena. Pho yini kungangazayo? So, Ungathusa mfethu wafulona mhlawumbe ubone ngazo mhlawumbe sizokuhlasela. Besifisa ukuzokhuluma nawe ngoba ngiyakubona ukuthi uyathuka uma ubona usisi uyazi into erongo oyenza kusisa ngithi. So ngiyacela ke ukuthi ke singene sihlale phansi uma ukuthi sikhona ispace ukuthi sihlale phansi sikhulume. Senze siphumele eminyango. Siphumele eminyango. Okay. Angazi ke ngizosipha ihlalo noma kanjani. Awungikade bafika baleke nendlela kangangayithemba wasovula izici apho Ngibaleke. Senzamile ihlalo ukuthi ngoba angifuni ukudlala ngawo ngimfishane nje impela ngizathatha enyaweni zakho. Ngithatha ihlalo ukuthi sibekele ihlalo sikwazi ukukhuluma. Ngidlale ngawo ukuthi ngithathela manje. Umama lona uthe awumazi. Hayi cha, angimazi mama. Awumazi umama wena? Hayi, ngimazi. Okay. Siphamandla. USiphamandla ngithi wena. Uyaqala ukubona lobuso bami noba vele ujwayele ukuba utsotsi. Awungazi manje Siphamandla. Siphamandla ngiyakubona uyahleka angihleki la. Mhlawumbe ngicela kuyadlala la ngizosebenza makuyinyuse ibe phezulu imic yakho ngenxa ukuthi kunomoya. Siphamandla. Kunento owayenza kumama engalunganga. Mina ngikutshela ukuthi ngize la ngenxa umuntu osuke enze into engalunganga kumuntu. Ngilungisa isizwe njengoba ngila. Awufuni ukuphumela obala ukuthi umama uyamazi. Okay ma. Awuvele umtshele ngoba phela ngazi ukuthi igama lakho thina siyalibhula noma sihambe silibuza kubantu. Ngiyacela futhi uma ukhuluma imic isondeze ngenxa ukuthi kunomoya. Yebe ngisasho ke mfethu uSiphamandla. Siphamandla wena ufikile la kum. Uhlezi ufika kumina. Ngoba phela vele ngiyadayisa ngumuntu odayisayo la utshala ngiyazizamela. Ngase ngiyakutshela ukuthi mina ekuphanteni kwami imali ngisengithengile ivan la. Manje angishoda ngelicense. Umuntu wena okade uzokwazi ukuthi ungichushise. Ngaze ngiyezo 3000 rand wena ungitshela ukuthi uzongizamela ini ilearners. Zange uyithola ilearners yakho ma. Ifik Yayimbombayo lo ntuzana. Wamdesele imbombayo. Phezu kwaloko waphinde wafuna ukuthi manje ungibhukhele egoli ufuna 5000 wokuthi uyongifaka emapalini. Kanti nalapho lo mali sengithi ngiyakufonela angikuthonze basengize ngafuna abantu ukuthi bazongifunisa wena ngifuna usizo nje. Imali yami ngikoleta yona 8000 wonke ngiyayifuna ngisebenza. Ngiyakunikeza ilicense yakho mina ma. Ilearners fake waphindwa mbamba imali wathi uzomyisa le egoli emapalini. Ngalokho wasofuna ngafaka u5000. Umama wenza njani egcineni? Ukeka kwenza lokho. Mbambe. Mbambe kade. Kade wayibaleka. Wena ke webafu buku. Webafu angidlali mina. Wena ngibona lokhu ihleko ngiyasineka. Ngisineka ngithi ngoba angihleka ngempela ke mina ngithola. Angiyena utsotsi mina. Ngicela ume ngale kade.
Yabona ke Mzansi, into ekanjena izinto esilokhu sihlangabezana nazo. Uba 4 ngiyakhuluma naye angazi ukuthi yonke lento esizele lana uyithatha ngokuthi ngiyadlala yini. Webafa ngizile ukuzodlala la. Kanti ngicela ume lapha ngoba lo muntu uzoshona ngale. Angifuni ukugquma ngifike kuwe. Khokheleka nje imali yakho. Lalela ke mfowethu, njengoba ngila ngizokwenza ubulungiswa. Wena unike umama, ubamba umama wathi nendlela yokwenza ilenazi. Wathi ilenazi yakho u-3,500. Wenze njani? Umama wakunika ithombe konke lokho. Wamnika umbombayi welenazi. Uthe usuku wathi usufuna ukumisa emapaleni eGoli. Wenze njani? Wathi akafaka u-5,000. Yonke lento mina ngiyakuqambela ngikusukela manga nomama uqamba manga. Imali kaMama awuyithathanga wena. Angiyithathanga imali kaMama. Hey uqambelana manje. Awuyithathanga imali kaMama. Umama mina futhi ngikuchazele iqiniso. Umama mina ngamtshela ukuthi nginawo uconnection womuntu engimaziyo. Yeah. Ozomenzela lezi zinto. Yeah. Ilenasi, ilicense. Yeah. Ngamtshela ukuthi ilenasi sizodzinga i-3,000. Nangesho. Wafika yena lana ngimazi phela mina lo muntu yena nje eseningasamtholi ngize ngisukumele phezulu ngifune nini ukuthi ngisizeni. Okay, wena wasumxhumanisa nomama. Ndamxhumanisa umama namnikeza inamba namxhumanisa nalo muntu. Nangekhuluma phela. Mina kayibekanga kanjalo kimi. Ndamxhumanisa nomuntu mama nanifonelana imali wayinika. Ndayinika yena ezandleni, imali ndayinika wena ezandleni. Umniki ihamba nani imali? Imali ihamba ne photocopy yelokhuzana leminance nama-fingerprints. Konke lokho akwazi ukusukela umama, akwazi ukunika uma, akazi ukunika uma wena. Hayi zange nginike lutho mina lo mama. Hamba la nangu nje uma ethi wena wakunika icopy ye-ID waphinde futhi wakunika necash u-3,000. Konke lokho kusuka umama uqamba hayi ngiqambela ngakunikeza inamba yokuxhumana nabafonela lo muntu okhulumela naye. Even John nokuthiwa ukuxhumana nawe mina akazongibhedela mina la. Akakubhedeli because wena ubafungade lo muntu ukadele ngayenzi lento ayenzayo. Wazikhuluma kanje mina unanhlonipho wengane imali ngiyayifuna. Umama uzofuna imali yakhe la and nami ngizofuna imali kaMama ukuthi imali kaMama ibuyele ngeke. Hayi uzongena ithatha komali la. Imali yakhe ngiyithatha phi mina? Angithi wena wenze njani? Ufuna uqhubeke nalesi story. Wenze njani? Waphinde wathi uzoya emapaleni. Wasethi senzoya emapaleni ke manje eGoli uzondukhela ufuna u5,000. Nalapho kumethemba ngamnikeza. Sengithi ngiyamfonela manje angimtholi indawo nje basenze ngisukuma ngifuna nini. Ingoba ngiyakwazi vele lapha khona. Ngasala la isihlale endaweni. Sihlale endaweni. Ngihambela ngabantu la. Ngicela isondeze imic la bafu. Ngicela isondeze imic. Mfowethu uyabuka ukuthi manje uzawusiza noma mic ngiyabalaza nje. Ngifuna babangisize ukhokha imali yami ukwazi phela. Iside lesi sikhathi wena ubucabanga nemali yami avende imali nje. Bengave ngisuke ngithatha imali yakho manje. Ukuthi uthi vele umthetho wakho ujwayele ukugebenga abantu, uyagebenga abantu ngiyayidinga ke imali yami, imali yengane zami liya. Hayi mama ngiyacela nje ukukhokheleka ke. Hlala phansi lo muntu. Hawu angiyazi mina le ngishoyo mina mama. Yini ongayazi manje? Weba for lento yenza kubantu abangakanani? Lento uyenza beside lo mama usuyenze kubantu abangakanani lento yenza. Njoba okay angimbeke mina umuntu isandla. Wena uthe kunomuntu oxhumanisana nalabo bantu ukuthi benze lenazi. Usukwenze kangaki lokho? Ngoba angifuni ukubuya ngibuyele that very same problem ukuthi wena ubamba abantu uthi uzobenzisa amalenazi kanti udlala ngabo. Ngiyacela ukuthi yabona lokho uma kuthi uyakwenza kabi sizoxabana futhi kwangempela. Ngiyayidinga ke le mali. Yabona lo muntu wena omfihlayo othi wena kunomuntu owayekhona umama uyakhuluma iqiniso la uthi imali wakunika wena ezandleni ihamba nekho. Mama uyayazi umuntu ongamnikeza babethebexhumana bodwa mina ngiyazi alukho ucingo wahlaba wena kumama uthi yena no usuzombukhela eGoli ucela kufakela u5,000 ukuze wenza emenzele ibooking eyongena emapaleni. Wakusho lokho. Awazi ngakusho kodwa imali zangangifakela. Wena shothi wena uhlanganisile nazo lenazi futhi nakhona futhi ne-license wakusho kodwa futhi wena awungene lapho ngomhlanganiso nomuntu. Yabona ukuthi indawo hey lo mama lo uyongibhedele ngcolile kwa wena ngane nje. Hlalele kahle kwami. Webafu. Yabona into esizoyenza la ngizokwenza ke into ongeke uyithanda. Yabona njengoba ngila ngiyayidinga le mali. Ngiyawudinga lo 8,000. Ngiyawudinga lo 3,000, ngiyawudinga lo 5,000. Ukuthi uzowenza kanjani ngiyawudinga. Sowuthola kuphi mina ngisebenzi la ngibuka nami ngihlale emjondolo ngihlalele emjondolo ngizipholele. Imali usukuyenzani? Njoba wathatha imali kaMama wayenzani? Ngicela ukuthi ukhuluma into estrategic njengamanje. Wayithatha imali kaMama. Wayithatha imali kaMama noma cha?
Chaza ngiyithatha. Hayi uqambela namanga. Zange ngiyithathe. Uqambela namanga. We mama, Ufike nje we qala mama. ukukhongozela i-3000 la waphinde wafuna i-5000 sendikufakela ususho efonini ke 5000. Hayi mama noba hayi umuntu wrong hayi ngeke wagibela isitimela esirong. Mina ngeke mina nihlulwe uwena Siphamandla. Sihlala nawe la endaweni. Hayi mama. Hayi Hayi ugibela isitimela esirong uthi awudlanga lababhiku bathengisayo. Uhambe wrong ngicela ningisuze Shutha uphuze lababhiku bathengisayo. Siphamandla naye evuma ukuthi uSiphamandla uyena lo. Akekho omunye. Cela ningisizeni uye nje lo. Ngicela ngikhokhele nje. Ibhadi lami kanye yini? Akho ndaba yabhadi la wena kusho ukuthi uhamba uqola abantu nje. Ngeke uze uye endawo futhi. Cela imali yami. Umama ucela imali yakhe. Ngiyayicela nje imali yami. Umama ucela imali yakhe mfowethu. Angazani namali yakhe mina. Awazani namali. Angithi wena uthe wena wamxhumanisa nomuntu owenzile incwadi and umama uyasho ukuthi imali wayinika wena. Still usikhulumela amanga. Bafo, angisadlali ke manje. Ngicela ukukhuluma iqiniso. Iphi imali kaMama? Hayi angeke menzeni azakhuluma iqiniso ngeke ngoba imali yami Yazi ebusweni bakho kuyavela ukuthi wena yebo uguilty. Uguilty imali wayithatha. And ngithe kuwena mina la angizili kuzodlala. So njengoba ngingazili kuzodlala ngicela ungasimoshela isikhathi. Ngicela imali kaMama phansi. Ukuthi uzoyithatha. Unayo njengoba uthi uhlale emntondolo. Uvele wena uskema abantu. Angigqugquzeli ukuthi uhambe uke uskema abantu. Ngifuna uvume ukuthi ungitshela ukuthi imali kaMama wayithatha noma cha. If ungayithathanga angifuni ukukunemba ngobubende ungangidlanga. Ngicela imali kaMama bafana njengoba ngila ungangidlela isikhathi please. I don't have time. Please ngicela imali kaMama. Hayi mina nginamali. Bafo ungadlalisa umerry go round la. Anginamali. Yes imali awunayo kodwa imali kaMama wayithatha. Yes or no? Imali kaMama wayithatha noma cha? Imali yami wayithatha ngithi. Imali yami wayithatha ngithi Siphamandla. Zangathatha imali. Hayi Siphamandla sundenza kanjani ngimdala kangaka vele ngiqamba manga ngicela imali yami. Ngidlali la imali wayithatha noma ngeke nimbhabhathise kancane akuzoyithatha inyani. Imali yami ngiyifuna. ngizokuthatha le ndoda le ngithi ngicela niyoxoxa nayo. Orenia niyomfalela Angeke kube kuhle. Mina mangibona ukuthi ulokho wenza lento oyenza ke ngicele ubafu ukuthi niyoxoxa suke niyokhuluma naye ngale ngoba mina awungizwa ngoba phela ngikhuluma nawe kahle awufuni ukungitshela ukuthi wenze njani ngemali kaMama ngoba bafu angifuni ukuqamba manga yabo mina ngikuvikela kubantu abaningi kulento oyenzayo ukuthi ungaphindi uyenze iphi imali kaMama ngiyidinga imali kaMama la phansi. Hayi nginamali mina mama. Oh awusenayo imali kaMama manje imali kaMama wayithatha awazi uzomkhokhela ngani. Hayi ungasuyibeka kanjalo ke baba. Okay yeah nazo mama nangoke uza nayo ke uthi sengiyibeka kahle ke manje mangithi awunayo imali kaMama ukuthi umkhokhele uyavuma ukuthi wakwenza wayithatha. Hayi ngiyavuma. Yeah. Very good yabona ke Noma yini endlini. Usikhindi sincane njengoba ngisuke ngisho ukuthi usuke ngahambela mahala ngithanda abantu abafana njengawe khohlwa ikhamera leyo khuluma nami bakubuka abantu vele ukuthi wena uyiqola. Wayithatha imali kaMama. Wathatha malini imali kaMama? Wathatha imali yelentuzane yelenazi? Su 8000 siyonke. Ne-license. Ne-license. Yebo. Wamthembisa ukuthi uzomsaphi? Yanizomsa eGoli. Wakaye wena eGoli yakwazi eGoli wena? Cha. So ungavela usukela umuntu uzoya eGoli ungakazi uye wena eGoli. Wabona umama engazi ukuthi akazi lutho wasubona ukuthi umbambe. Ungakuphi Eastern Cape? Yebo. eGoli akwazi. Kodwa ufuna ukisa abantu eGoli ungakazi uye wena. Angihleki bafu. Hayi ngiyakuzwa ngihleki nami. Ngathi sifica ukushayile. Ngiyidinga ke imali. Ngiyidinga ke le mali sitshele ukuthi uzoyikhokha kanjani. Seyifuna imali. If ungakwazi ukuyikhokha leyo mali, sithatha okugodwa okula imjondolo wakho. Ya la endlini. Singathatha ishona lo mjondolo wakho. Akubona ngisho uhalf kodwa waleyo mali kulezo zinto esizithatha ngiyayifuna imali yami. Usitshela ukuthi le mali uzoyikhokha kanjani. Usubalisa ukuthi uhlala emjondolo. Sitshele ukuthi le mali uzoyikhokha kanjani because ngiyidinga. Owamanje ngikasebenzi ngazi ukuthi ngizothi ngizoyikhokha kanjani manje. Sizokwenza njani ke makunje? Fanele siphume nesinqumo sizokwenza njani makunje? Ngizothatha icingo lwena inifonele xa ikhona. Hayi, mina ngisebenza Futhi uzobe sekuhambe wayorobha mina ngifonelwa mina ngifonela wena if ungakwenza ubulungiswa njengoba kade sekucinga nje. Ngicela ukukhanda iplan. Awusebenzi. Uphila ngani? Mhlambe ngenyanga ethile uzobe. Uphila ngani? Ufuna ungitshela ukuthi uphila ngani? Uphila ngakho ukuqola abantu. Kuyacaca phela. Ngiphila ngokulento kamina ngoRamaphosa. uRamaphosa uyasupport u350 ukhona. Uphila bafanga ngidlala wena bafuna ugcwele ukudlala. Bafanga ngidlala njengoba ngila. Ngiphila Hawu uyofesa wena. Ngiyafesa ngiyazama. Shuthu wena leli fridge njengoba singenela uvula isitapha ngabona ifridge. Shuthu wena leli fridge leli fridge leli wena uniswathenga ngo350. Get it fuck wena. Sathu fridge leli. Hayi.
wakuvuliwe phela kade ulithathele ifridge Wona kona kanje naye. Kwenzakalani manje? ngizothatha ifridge ungithathe ne-TV le ngoba manje ngicela Awufuni ukukhokhela imali yami angithi? lokushaya amajoke Uzobona-ke. ngizodlala ngizodlala ngizosebenza ngithola yangizwa kade ibikade uthatha ifridge ma Yebo. akanamali lo muntu lo uyasho ukuthi akanamali but I want to know ukuthi wena uhappy ukuthi le fridge siyaqubula le TV Ngifuna liphume lona nakhona yize imali izobe incane ingalingani nale mali ayithathayo. sothatha ne-TV i-TV yakhe lesi screen lesi sizosithatha uma ukuthi awusithenganga sinjani siyasithatha nazo sizoyithatha la ifridge angithi wena angithi uyibhokole wena Angikhokheleke. Imali yami yona. uhlulekile ukhokha imali uthi imali awunayo Imali yami yona. thatha TV lapho xa nginika i-TV Ngicela niyekele ke. sizoyithatha i-TV adlala ngithi uthe imali awunayo Ithathe imali size nje. Naye ne-fridge futhi. bafa anginalo ilungelo lokuvimba umuntu kade ngicela usondela keep i-TV ngibabela lapho khamela ngibabela lapho Tim Kolo Yakho kade ngibeke lapho ngiyacela mzansi akanayo imali ukhokhela umama and umqolile uyivumele phambi kwenu ukuthi Ya, thatha ima imali. baba I don't take shit okay angidlali la ngithola bafu thatha ifridge la bafu angizile ukuzodlala ngithola angizile ukuzodlala la ngicela ni-organizeleni i-event kamama ukuze kwazi ukuthatha ngoba Iy'mpahla. kwazi ukuthatha impahla la ngimabela la okay bafa selishiye kancane angithi siyahluleka ukukhuluma nathi kahle siyahluleka ukukhuluma nathi Imali ukuthi ukwazi Uhluleka ukukhokhela nomama. Thatha impahla yake manje. mfethu angimisele ngokuthi ukuthuthe Baba zozikhulula ngemali yakhe. Usuzoba nayo manje. sizoba nayo manje manje sizoba nayo Uyabona ukuthi uyeyisa. angizile ukuzodlala sithatha ifridge Uwazi kahle ukuthi imali izoba nayo nini uyeyisa lo mfana. Zozikhulula ngemali mfethu. ngicela ungibizele i-team lapho izothatha ifridge ungibizele i-team izothatha ifridge Okay mama ubonile ingquzulo esibe nayo la endlini uyalwa lo muntu and ngiyabona ukuthi nanokuthi ngikhuluma naye akasithathi serious so ngikutshengisile ukuthi ke angidlali njengamanje ngifuna ukuchazela ababukeli ukuthi are you happy yini ngesenze sisenzile ngiyazi ukuthi impahla lezi aziweight imali ayithathayo Ya ngisho nje ngithi nakubabukela inoko kube ngcono enhlizweni yami nangona kuyimpahla nje ezingarichi kule yamali le engifunayo manje inkinga yami ukuthi ke even nalo lisangifele angazi ukuthi impahla zoyilayisha khuleka ngikuzwile ukuthi ububuza ukuthi kuzobizwa abakhuleka thina sikhona and akukho fa even sinayo abafowethu bazoyilayisha impahla zakhe ifridge leli makuthi kuba khona inkinga mhlawumbe uyafika lapha na uzokusabisa ngicela uhlaba ucingo kumina ngiyabonga kakhulu we understand ucingo uluphonse kumina ngoba ngicabanga ukuthi usebonile ukuthi besingadlala futhi asizele ukuzodlala and wisho lo yena wathi impahla uzokucela ukuthi uzoyiphawu utheni ngimuza ukuthi uzoyikhulula ngemali mayiseyitholile imali so ngiyacela ukuthi uma uyibeka uyibeke nawe ungayisebenzisi ukuthi mhlambe sizigcina mhlambe seyilimala ngoba nathi kuzogcina sekusifaka eqaleni lokuthi samphuca impahla ngoba nakho sibambise ekubambela imali ngiyazi ukuthi kwenzeka kabuhlungu so sizokuhlanganisela event ungastresseki ngikuzula ukuthi imoto yakhe isalimele landela imoto la kulayishela i-team then ukhululeke mzansi wami I try my best ukusiza umama and usizakele ngicabanga ukuthi nonke nibonile umfana lona ke uyambona ukuthi angazi ngizihlambe sifike ethe ukukhotha yini uyambona ukuthi unokudlala kakhulu azizile ukuzodlala ke lana and angidlali niyazi sizokwenza njena kanje ngamanje sizothatha impahla sambe wena mzansi ngicela uhlezi usibhekile